Siyabingelela mbukelo khona ekhaya okhuluma ngomthandazo Dlamini Petretief Mpumalanga. Ngiyakhuleka thandaza. Mbukelo khona ekhaya umkhuleko kwami ngithemba uzokusiza ngikuthumela i-SMS na kusenda inkinga yakho. Into engifuna ukuyisho nje imfishane ukuthi isithunywa nedlozi yasebenzisana. Umuntu onesithunywa nomuntu onesithunywa bayadonsisana futhi bayezwana egazini. Umuntu onesikhwama nesikhwama bayezwana, umuntu oyigedla negedla bayezwana. So izimo zenu noma ke isimo sakho sakutshela ukuthi lo muntu lo angangisiza noma angangisize, lo muntu lo unalento lena ela kimi egazini lami. So isithunywa mbukelo khona ekhaya siyayikhulumela, especially njengomuntu onamandla asemanzini, onenzuzo. Into esemanzini inolaka, ayifuni ukuthi uyibhicabhice, ayifuni ukuthi uyihlanganise. So uma ungumuntu ungumthandazi noma ungumuntu uyisayona noma ungumuntu oboniswayo, omunye umuntu oboniswayo uyamuzwa egazini, noma nixoxa nje noma nikhuluma nje noma nidibana nje bekhona udaba enilikhulumako niyezwana egazini. Ungathola indaba nisesigucweni semkhulekweni, abantu nje abaningi abaneziphiko lezo kwehlelwa, neziphiwo zakufakwa, neziphiwo zokuthi wathwasa or wathwala, bayezwana bona bodwa mbukelo khona ekhaya. And imvamisa nina eneziphiwo ezifana noma ke iziphiwo ezifana nakho niyezwana nina egazini mbukelo khona ekhaya. Ingabe sakho isiphiwo isiphi, wasithathaphi mbukelo khona ekhaya, ngoba isiphiwo noma iziphiwo ezikhona emhlabeni zehlukahlukene. Isiphiwo esiphiwe uNkulunkulu nosiphiwo noma osiphiwe abantu bakini mbukelo khona ekhaya, sihloniphe, ulandelele, phahle kahle, landela amasiko, yonke into yakho izawukhanya futhi uzoyibona impumelo, futhi into zakho zizokuhambela kahle mbukelo ekhaya. Not ubhekana siphi isimo mbukelo khona ekhaya, into zakho zizokuhambela kahle. Ungakhohlwa ukuphahla kubantu abakini abangasekho emhlabeni, uphahle emsamo, wacele bakukhanyisele, bakusindise, bakuvikele, bakuphe inhlanhla, bakuphe umsebenzi, uthandeke la uhamba khona, yonke into yakho iphumelele mbukelo khona ekhaya. Ngithi ngiyandithanda kakhulu ukhuluma umthandazi uDlamini, uhlala kuphi ePetretief eMpumalanga. Ngoza ngesithunywa ke mina nginamandla asemanzini mbukelo khona ekhaya. uNkulunkulu anikhanyisele egameni likaJesu uMngcwele, Nkosi yamakhosi, Nkosi namandla sangizulile, uNkulunkulu aphathe nawumbukelo khona ekhaya. Ngimthela inhlanhla nempumelo Nkosi yamakhosi, bese uyethemba, bese uyakholelwa. Lawa amandla aMangcwele awareceive, angene ngaphakathi kuye empilweni yakhe, emzimbeni wakhe, alethe ukukhanya, alethe impumelo egameni likaJesu usephakade. Amen. Mbukelo khona ekhaya, ithemba, ukholelwa yonke into ohamba kahle. Inkosi ibusise. Ngiyakuthanda.